Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle engathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha uTshatatsha azalwa uPheshe uPheshe azalwa uMaguyana uMaguyana azalwa uVaphi uVaphi azalwa uNokhona. Kuhlala kuyintokozo enkulu kwembukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Ngike ngisenze isiqiniseko sokuthi abantu abanosizo eindaweni zonke ngiyabasondeza ngizokhumbula ukuthi abantu baningi abanye bake bathi mebefika lemphilandaba bakhale bathi impunga yesintu asikutholi ocingweni. Abantu baningi impunga yesintu iyodwa. Ingakho ke ngeke ngisenze isiqiniseko sokuthi abelaphi bendabuko ngibasondeze bazosivezela ukuthi ikuphi la benosizo khona ukuze sizothi masikhwehlela bese sikwazi ukuthi singakubona. Namhlanje la ngihamba nensizwa la umfoka Ncayane kunjalo. Mfoka Ncayane uyaphila? Ngiyaphila baba, ngiyaphila. Sengezwe kunini emakhosini. Ngiqale ngibingelele ngababukeli. Yeah. Bonke bephelele magumba amanomhlaba. Bese ngizobingelela abaphasi bomsebenzi ojikelele. Osibaba bashinqala bapheka kantikirazi emshovelethu unene. Osilide bashinqobe ngabhenyiwe. Lo khulumayo kuNcayane umthombo besanofa igojwa. Lo khulumayo oyidle impande yakhe kwamvuma kosimelane komaphanga. Sathwasa sasaqeda wabhala mele sibalule nalokho. Qiniso. Silana ke babukeli lana kwimpunga yesintu namhlanje. So jikelele sizokhuluma ngomsebenzi wethu oyintokozo. Ayi yabona mnotho mawuthi siwojikelele. Omunye umuntu usethi uthi le ndoda lena ujikelele kuphi ekwelapheni noma izibongo nje zasebholeni wabeke mhlawumbe usikhula nazo wangena kufanele ukuphula ulimi kufanele ukuthi siyichaze lento mntaka baba ngoba sandelwa abantu manje athi umuntu uke walala namhlanje mhlambe esethongweni athi uke waliphupha igama noma isibongo azobizwa ngaso. Lana ke kojikelela kunjalo shuthi ke yonke into nomsebenzi wakho nezigaba zakhona shuthi into esuke yenzeka kunomunye umfana noma ngeke kunenye insizwa shuthi yayikade iseyinhlelweni zokulobola. Kufanele ukuthi ngikubeke ecaca lokho phakathi kwebalazwe. Shuthi le ndoda lena ithi bayizolobola iqala ngenhlolo lokuqala ithi ifisa ngiqale ngiyihlolele bese siyabona ukuthi kwenzakalani. Yona ifuna ukubona ukuthi amalobolo ayo azoba impumelelo yini noma khona nje ongase uphazamise. Njengomelaphi ke othwasile futhi oyidle ngendlela efanele impande ngabe le ndoda lena ngiyihlola ngoba phela masihlola abantu bafana negulo ezihlukahlukene ngaso sonke isikhathi. Ngase ngithi ke hayi cha ake ngiqale ngiyihlole le ndoda nangampela yaze emakhosini la sisebenzela khona. Kwaba intokozo kakhulu ngase ngihlola ngaze ngafika kulamalobolo akhe ngase ngimthintela yona. La washo khona wathi usebahambile oza kwethu ngokuhlukana kwabo kodwa ke ufike la emakhosini angakabizo njalo ngojikelele ngaleso sikhathi. Ayi le ndoda lena ngampela bese nginikeza amakhambi okuthi amalobolo akhe kungabi khona lutho oluzovimba khona iziphazamiso. Ayi nangampela le ndoda lena nginikeze izinto zayo njenge ndoda sasemakhosini. Ayi nangampela
ngayitshela futhi ngathi uyabona njengoba sikhuluma la emakhosini ulindeleke umuntu ozovimba le ndlela uzofike ayisholo yena kuwena ukuthi hayi wena sibalibani hey asho ukuthi angeke kuze kwenzeke lutho wathuka wangifonela ngasikhathi ngo11 ebusuku wathi hayibo wencayana lento oyishilo mfowethu nakho siyenzeka lana ngase ngithi mina hayi kulungileke oncayana ke labo bakuvezela lokho ke nangampela hlanhla leyo lafika ke nosuku lamalobola yeah amaphoyisa athi akakwazi ukuthi ayikhulula inkomo ngenxa kwathiwa kunesifo esikhona na yonke lento leyo ngathi mina waseqalileke manje ake ngikukhombise ukuthi ayikho into engenzeki yeah hlanhla leyo ngampela hayi sizawenza umsebenzi wayintokozo yonke ngasebenza ngisesigodlweni elapha ekhona yena ngasikhathi lesi esafanisa eyolanda inkomo yeah hayi nangampela ngisebenze la emakhosini lento phela ngime ngisebenza lo moya lo uyaresponda nalapha la ikhona hayi ke hlanhla leyo ke yonke into yenzeka ngomusa kaThixo ngoba lo msebenzi asiphathele wona nangampela yonke into yenzeka amalobola akhe ngikhuluma nje naye zawushaya impela yonke into yakhe yahamba kahle uthe mayisebuya wayesethi kumina hey cha hayi ndoda ngiyakuvuma mina yabona ngisho ngithe base ngifika la kuwena ngabona ukuthi hayi ngifike ekugcineni athi kojikelele awusuka manje ayike lapho ke sahleka ngalelo suku lolo ngahleka ngalelo suku lolo shithi lento ngesathi ngiyihleka sihleka yaphinde yabuya ebusuku ay ngithe mase ngiyicabangisisa kahle yasisho lento le ukuthi kahle kahle ngeke mfethu hayi izongibiza ngojikelele lo muntu lo yasihlala lento la manje ubona yena isigameko ezenzakalile umsebenzi omuhle owenzakalile mesifika kuwena kunjalo ubalula lamne wethu indaba yokuthi wahlola uncayane vele umuntu ohlolayo umehlola uncayane esikhathini sanamuhla siyabona abantu behlola ngamafoni behlola ko TikTok kungabe mhlambe wena lakhe ithongo liyakugunyaza ukuthi wenze lokho ngokukhulu ngokuqinisekisile njengomuntu okubuye ahambe naneziguqo zasezayoni lapho umuntu usuke ungamazi yithongo kuphela esuke limazi lo muntu ngalokho siyakwazi ngiyahlola online njengoba ngisedi uthi nje ngufakazwa lokho ukuthi ngibahlolile abantu online ngasiphi izathu kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi uyafisa ukufinyelela emakhosini kodwa manje akakwazi ukuthi afikelele khona ngenxa mhlawumbe ye-transport omunye komunye ngenxa yebanga suke likhona ngoba usuke ehlala kude ngalokho ngokuqinisekisile futhi ngokwazi umsebenzi ngiyahlola einkundleni zokuxhumana manje la ubalula ukuthi angazi ubuke duty kanjani kusho ukuthi ubuyosebenza ngakhona noma ubuyokwenzani kumlanda nomncanyana ke ngoba ithongo lingithola ngise duty ngiyafunda enyuvesi mfanele ngikubalule lokho lingithola ngikuleso sigameko leso ngendlela eyangena ngayo yabese lento ngaso sonke isikhathi mangisesikoleni ebese iyangihlupa futhi lento ukuthi hayibo ndoda wathula kukhona abantu abacindezelekayo ngegaba ezithile noma ngezathu ezithile nangampela ngase ngiqala khona ke lapho esikoleni lento ngisenyuvesi nowethu la ngifisa ukwazi la ngoba safuna ukuthola kabanzi sababukeli bempunga yesintu ukuthi uncayane ubani la ngiyafisa ukuthi usitshele ukuthi uyisangoma noma umthandazi noma uyini abantu mabesuka emakubo bethi baya kancayane baya kubani uyabona mabefika lemphelandaba beze kwimpunga yesintu uyabona uma besuka beya kwancayane baya kubani baya kumuntu oyisangoma omthandazi njalo njalo okay kufanele ukuthi ke ngaphambi kokuthi ngikuphendule ngoba sandelwa abantu manje athi umuntu uyikhona konke lakimi ngilande ikhwama zobungoma ngoba lamadlozi abalance lakimi mabili ngisho ukuthini mangisho njalo isikhwama lesi engisisebenzisayo sisuka emakhehleni isikhwama sobunyanga lesi ngisiphethe ngiphinde futhi ke la ngapha kaMama ke sekuyilana ke esengilande khona lamandla leli jazi engizogqoka nje lelo jazi lelo elilanda lamandla okwazi ukukhuleka lamandla
kunjalo impela lamandla obuthunywa ngoba nokhamba la khona ngesikhathi ngizongena emngomeni ngidlile impela ngaze ngaliphothula futhi mhlambe sesizophetha nje mne wethu unciyane ngoba umsebenzi wakhe mkhulu umsebenzi wakhe kungabe mhlambe izingane zikhona yini sengikhuluma ke ngabantu abazofunda umsebenzi konciyane awu kuyiqiniso elimsulwa lelo njengoba emakhosini nje ngishiye nje uthwasa wami ukhumalo isibongo yeah so kusho kona ukuthi le ndima ngihamba ngokweqiniso ngoba futhi nakhona ingoba vele lo mntwana lento azoyilanda lapha emakhosini kuyiyona iyona into ephilayo ayikho enye into ekuthi sayisebenzisa noma eseceleni so ukhona ngiyathwasisa impela konke futhi ngiyakwenza ngendlela ithongo lakho esuke link director ngayo umfoka Nciyane mhlambe ngoba impunga yesintu yayibuka ngeke ngabiza insizwa la umfoka Khoza yabe sikubalula yona ukuthi yona kuhambe isikhathi yayihuka lento abantu abadala yayibooster kungabe mhlambe uNciyane na owakho umsebenzi kungabe mhlambe ikhona indlela yakhe asenze ngayo kuwona noma usahamba ngendlela nje abantu abadala bamyalela ngayo kuyiqiniso elimsulu ukuthi kulezi ikhathi zabanje abantu bayaboost umsebenzi abantu bayenza lokho nalokho eninhlanga nani kwenza konke lokho kodwa mina ngokuhlonipha ithongo lami elingembethe yilona lazo umsebenzi ukuthi wenzakalani yini ekufanele ukuthi ngiyenze yini elingakwazi alikwazi futhi inhlanhla leyo wonke umuntu osuke ezoza la kojikelele umuntu ngampela abasuke vele elandwe yibona abantu abadala abasuke bazi ukuthi bazomsiza abawulethe umthwalo ongeke uzokwazi ukubona ayilutho akunjalo newethu asikageqa amagoli abantu mne wethu ikuphi la utholakala khona uma kuukuthi mhlambe umbukelo wempunga yesintu ufisa mhlambe ukuthi akazobheka mhlambe ahlale phansi nawe axoxe ezinye zezinto utholakala kuphi la utholakala khona la ngitholakala khona ngiyatholakala esigodlweni eSemayville abantu abaningi ngibayaleleke ukuthi ilanga sekhetho Christ ngase library uyafika nje ngithumele umuntu ezokulanda ngiphinde ngitholele inkundla ezokuxhumana ke uWhatsApp ngiyatholakala kuona ku TikTok ngiyatholakala uthi nje @Ojikelele lapha ku TikTok ebese ke ngizotholakala na ku Facebook lapho kubhale uSakhisizwe Nciyane ngase ngishiya kanjalo ke Bukelo wempunga yesintu asibonge ngokuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe umfoka Nciyane usezichazile ukuthi ungubani usebenza kanjani siyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu le namba ozibonayo ezakhe makukhona umbuzo othile ofuna ukubuza ngamshayela bese uyambuza uthole leyo ncazelo ake sithi ke nje impunga Ay,